Nani my comrades. Niyaphila. Hawu ngiyabonga. Uzohamba nalesi lokuzana sakho. Angisho ukuthi hamba ngithi uzohamba naso la ngoba liyangixhopha ilanga. Ikapi sizovimba lithi ngaboni umuntu. Ngifuna lento uyivule la. Cha ngiphathele. Oh. Ngiyakwazi ukuyiphandela nje. Lalelani my comrade. Ngizizwa nginokujabula kwisimanga ukunibona niba ngaka. Uyazi ngizwa ngifikelwa usinga la. Nabangalwazi usinga ke abaphuma phesheya thina siyalwazi. Lapho ngaqala khona ukwelusa kwakula. Komalume nakho nje phesha komfulu. Nangidipha imati. Ngibhubukuda khona futhi la ngafunda khona ukubhukuda. Nokwazi ukwelusa, nokuhlakanipha nesibindi, nokuba nenhliziyo enhle ngakuthola la. Ngiyabonga bakwethu. Ngibonga into eyenzekayo la. Leyo ukuthi abantu bala eMzansi Afrika lokumemeze sikwenzayo ukuthi asikhulula izwe lakithi okugcina bayayizwa ngoba yini laba enisukumile ngoba sithi sifuna ukuthatha izwe lethu libuyele ezandleni zethu. Umuntu mayemnyama engakuzwa lokho okwakhe lokho akhona kwethu. Thina mkhonto wesizwe siyothi siphezulu abehleli phansi engazi ukuthi wenzani. Thina sibe sazi ukuthi senzani. Ngiyabonga. Bonga kakhulu. Angifuni ukuthi ngizothi nje ukukhuluma kafishane ngoba ilanga seliyashona. Angifuni ukuthi nginimise isikhathi eside. Bengifuna nje ukuthi kuqala nginikeze kuthiwe kunogogo Nkosi yami abawu4. Ngifisa ukuthi uba lo nginike into ohamba nayo nakumhlelo bo. Kanti kunjani la ekhaya? Ha. Uzoshawa yimi lo? Kwenzeka kanti don't worry. Busuhambe nayo. Asimengale baba. Busuhambe naye baba Khesiphelezi. Bambelela. Niko gogo ebese ngiyacela ukuthi ngoba ngeke sime nje la unomphela ebese niyohlala lapha benihleli khona bawu4 bambalanti bapho gogo bibo lapha thatha gogo Upukok, kata kok. Oko bagwe. Oko. Mabe aba forces sibanikile khona isala usinika abanyoko. Nothi abantu abadala abasha rather. Nampa abanye ogogo la. Ogogo baningi nje kusiyami. Ogogo. Ngizoyithola ziningi. Ngizoyithola ziningi besenza nje ukuthi nibone ukuthi zikhona. Ngiyacela ke obaba nabafowethu kakhulu ogogo bahambe bohlala phansi. Abasha abafisa ukuma bangama nje
kodwa ogogo bona abahambe bohlala phansi. Ziyeza onamba abanye ogogo we baba awubabonanga kahle ogogo kukhona ophethe ilokhuzana i-walking stick nika yena nizoyithola nazi igcwele la nizoyithola bakwethu siyezwana. Yabona ke mina bengoyinika ekugcineni kuze kungenzeki lesiyenzeka. Kwanele baba, kwanele ziyeza bafowethu nodadewethu ziyeza. Iphi ingoma ujwayele konje ukuyihlabelela? Iphi lona ujwayele ukuyihlabelela? Elethu izowani lombanga. Uthanda le izwe ngowani lombanga. Ngelethi izwe ngowani lombanga. Ngelethi izwe awuphume wethu lombanga. Ngelethi izwe ngowani lombanga. Ngelethi izwe ngowani lombanga. Uyayiphumela babengaphi ngelethi izwe nombango. Ngelethi izwe ngowani umbango. Uyayivubela Shono Siyabonga ake sithuleni-ke manje. Ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga ama-comrades. Ngeke ngoba ilanga selishonile mphathi wohlelo ngisabala abantu abakhona ngamunye ngoba babalimi. Ngiyaxolisa kodwa nje bonke amakhosi abefundisi nabo bonke abakhona kanye nomndeni wonke okhona wonke umndeni wase-Afrika. Ngiyanibongela nami ngiyazibongela ukunibona nikhona la namhlanje. I'm sure ngiyathemba ukuthi isenzo esenziwa umkhonto wesizwe ukusikhumbula sonke thina abantu abamnyama abahluphekayo sizilwele ukuthi sikhululeke. Into namhlanje kufanele ukuthi wonke umuntu omnyama abukele afunde ukuthi siyalibuya isizwe labantu abamnyama. Sahlushwa abantu bokufika ilokhu basihlupha kuseyokhokho nokhokho kuzobe namhlanje. Sathatha izinqumo-ke ngokwakha lenhlangano ukuthi umuntu omnyama akangabi isigqila ezweni lakhe. Asikwazi ukuthi silambe sibe zilambi ezweni lethu. Abantu bokufika bona basuthe ubusuku nemini. Asibaxoshi
Kodwa sithi nathi asibe ngabanini bezwe, sizizwe ukuthi singabanini bezwe. Ngoba ngaso sonke isikhathi kufuneka sibuke sengathi thina sizifiki, asivelelanga kulomhlaba esikuwona. Lokhu kusuka kude ngoba asibona bokuqala basakha lenhlangano kukhona esishiyile yashiyo abaningi lokho kuthiwa ANC. Mina ke ngoba ngayifela ngabatshela njoba ilungu lihlale lapha, kodwa ngingabavoteli, ngivotelele ukuze sithi mase siqedile sithathe le nhlangano yethu ethathe izigebengu, sikubuyisele konke, sikuxobe kube into enye, siphile ngempilo efanayo, angabikho ozenza muhle engeyena, siqede lento esingazazi. Uyabona nje kuthiwa umuntu ophatha owina ukhetho kuthiwani konje, kuthiwa uyini lo muntu lo. Not DNU ifika kamuva. Umuntu ngenkathi abelungu befika kulelizwe bafika sibusa, amakhosi ephethe izwe, ababesebenzela amakhosi kuyizinduna. Yayingekho inkinga, kwakungekho abantu abafayo ababulawa izigebengu, zazingekho igebengu ngoba amakhosi ayisiphethe ngobunono, azi ukuthi wonke umuntu kufanele ukuthi adle, awukho umuzi owawungena kudla. Wafika belungu, amakhosi balwa izimpi nabawaqeda, base bakhenya into engayazi ukuthi isho ukuthini, okuthiwa upresident. Umuntu nje esingamaziyo, singama noma unesihe noma kanaso, kuthiwa nje uma iwina ukhetho usezosiphatha sonke, asimazi naye akasazi, abanye yigebengu. Njengamanje nje siphethwe isigebengu esikhulu kabi, njengamanje isigebengu sokuqala sokugcina. Ngoba abakaze babaphatha abantu, ababadabukeli, abanasihe. Esikhundleni salokho bangajike bantshontshe inkuku kini benje. Sibuyisa amakhosi ethu esiwaziyo asithandayo. Angazi noma siyezwana yini. Uyabona, ngifuna ukuyicacisa kahle lento. Uma umuntu omnyama ungavoteli ukuthi kubuya amakhosi abuyele kuphatheni izwe nokuthi siziphathele, siqhubeke siphathwe abelungu, niyohlupheka kuyoze kubhubha umhlaba. Uma umnyama ke yini uvotela into esingayaziyo, njengale kade nibiza abantwana nithe yini? Angani ukuthi kusho ukuthini lokho? I-GD and UBD. Lalelani-ke, ukumemeza komkhonto wesizwe uthi hlangana ndle mnyama sibuyise izwe lethu. Kubalulekile ukuthi noma yinini simemeze kanje, noma bayathanda noma bathanda. Ngisho bangaya eMelika bayokhosela phakathi kwabalokhuzana baba, sinandaba nabo. Ngeke thina silungiselele izinto zethu la abantu baseMelika singabazi. Sifuna ukuyilungiselela izwe lethu.
Ngijabuliswa into eyodwa-ke ukuthi nina ngemva kokuba uphume lo mfana, uphi lo mfanyana mntu? Khona uSwenkile nangu uSwenkile ushaya indlela yinye zimbili kodwa ziye ezulwini. Uyambona lo mfana? Uyabona mfana? Lo wenza lento kufanele uba ngabe sonke siyayenza, ngoba uma sithi sifuna ukuwina ukhetho ngamalengiso, right, siwine ukhetho ngabantu abaningi njengoba kusho njalo, akakuhlabeleli lokho ehleli phansi. Lo uyasukuma nihambele ayokhuluma nani, nakhu nila. Nakubona ke ngishoyo, iningi lethu siyampompotha nje po, sikhulume lento yabelungu lokuthiwa isingisi kakhulu. Uma sikhuluma isingisi bazozwa kangakani nganogogo lapha? Ngiyamuzwa ukuthi ukhuluma ulimi enilizwayo nami engiluzwayo. Akakavele phela oyedwa seke wahamba wayokhuluma nabantu abangaka. Akakavele la, ame la iduze kwami. Uyakhuluma lo, akakhuluma nomuntu phansi, ukhuluma zajuluke. Ukhona abanye abakhuluma zabajuluke ngaphezu kwakhe, kodwa kungaze ngibone nomuntu oyedwa nje bemlethe bethi nangu ngimu-organizile. Lo mfana lo wenza imanga, uletha intshentsha okufanele uba nathi siyifunde manje, ngoba kwalokhu ukuthi sizohlangana la sazane ukuthi singamalungu e-ANC siqoqwa uye. Hayi, manini la ngithema ngikhuluma la, mina ngedwa ilungu lika-ANC ukuthi angimvoteli. Ngisuke kuyena phela, mina ngisukile ngakale, kodwa ngathi ngeke ngoba ifa lethu leli, angikwazi ukulahla ifa lethu. Bashile ngabatshena ukuthi ngeke nginivotele, uzovotela umkhonto. Uma sesiwinile siyayilanda, asikwazi ungalanda umlandu oserious kangaka. Siwuphi igebengu? Ngiyakuphika lokho, ingakho ulimi lwami lushelela luthi siyezwana. Nansi into engijabulelayo, njengoba sesijoyine umkhonto wesizwe, asazi kahle ukuthi sesithatha indlela eya enkululekweni. Sithathe yona nje, ngoba manje sizoqeda inhlupheko. Siyezwana? Uyabona ke ngoba usenze izinto lo mfana engizibona ngamehlo, akuyena lo abakhuluma ngizizwa ngendlebe, iningi bangitshena ngendlebe nje, ngibona ngosile. Nanka amalungu akaqali, uqale eGoli. Uyalapha ilokhuzana, niyamazi. Okwesibili, ungumfundisi futhi. Ungokuqala nga ukuhlanganisa abalaphi bendabuko, wabahlanganisa inqwaba nabo babecishe bebangaka. Uyaqala nga, akakaze abe khona umuntu organizer kanjalo nga. Wayesethi uzophuma hambe
organizer ahlanganise ngoba abantu bahlukene bakude. Wenza konke nakho. Ukhuthele uthatha abantwana bakhe ahambe nabo nezimoto zakhe. Izolo kushone abantwana abelimala emotweni yakhe. Enza lo msebenzi. Uzimisele ngenhliziyo yakhe yonke ukusisiza sikhulule izwe lakithi. Kwalento ukuthi manje abantu abasezi ukucabanga ukuthi kuthiwa umkhonto wesizwe eminingi, kuthiwa miningi uphi nje. Bawubona ngosimo nje nanku. Umkhonto wesizwe. Nanku la. Senizotshena ke laba abanye abasiphethe ukuthi kungalahleki umuntu la, kungalahleki incwadi le esisayinileyo. Ufanele basazi ukuthi sonke silento ngoba sibuyisa izwe lo babamkhulu. Siyezwana. Akekho umuntu esingakamtsheni la eSouth Africa nasezweni lonke ukuthi izwe lethu siyalifuna manje, sifuna ukulincenga. Sikufuna la. Uma sesiliphethe izwe lethu, ithina esiyohlangana sikhuluma ukuthi sifuna liphathe kanjani. Sizotshenwa abantu bokufika. Uma bezikhonzi la, hayi balungile ke nabo bangavota. Kodwa noma bangavota ngeke basishiye basidlule ngoba sibaningi yithi abanikazi beso. Niyabona ke bakwethu basirobha noma bathatha amavoti ethu njengoba bekade sivota. Bawantshontsha. Sinobufakazi balokho. Ngeke baphike futhi. Bese kokugcina lokho. Ukusukela manje ukuya phambili. Ukuze amavoti ethu ahlale emaningi siphathe izwe lethu ebese sakha imithetho yethu. Sibuyise ukuthi kube khona ukuthula ezweni. Ngabe khona igebengu. Kulo mbuso lo olokwaba khona abantu bokufika. Kufa abantu zonke izinsuku. Kunezigebengu nje. Abantu sebesapha ukuhamba ebusuku. Kodwa uma liphethwe yithi bayohamba ubusuku nemini bangathintwa yilutho. Ngoba solethu ukuthula. Siqede ukutshontsha. Uma ke umnyama ungakuboni lokho, okwakho lokho. Akukhona okwethu. Kodwa thina siyalithatha izwe, siyaliphatha, siyalibuyisa, sibuyisa umhlaba, sithola indawo yokulima, siyadla siyasutha. Thakise masifuna ukudakisa okunye ukudla. Lokuhlangana kwethu kanje kubonisa nokude ukuthi indle emnyama ithukuthele manje yathatha isifungo yokubuyisa umbuso walo. Siyezwana. Sizwana kahle. Nansi ke into okufanele ubaniyenze. Komakhelwane abangekho abangathathanga lutho. Ake nibasize nabo. Nibatshele ningenqeni. Ninganqeni. Nangu umfana. Nangu umfana. Thuva kabani ukekhelezi eh? Bani? Oh, kekhelezi. Oh, thank you ngiyabonga.
ukuthi ningicorrect. sidinga insizwa ezinje, amabhungu okuthi uma belizwe iqiniso njengoba elizwe ukuthi asithatha izwe lethu, bangahlali phansi balindele ukuthi kazobani ababo benza lokho. Bazi ukuthi sonke simele ukuthi sibe ingxenye yokubuyisa izwe lethu. Awu ngiyajabula, angifuni ukunibambezela sekushonila ngoba kukhona izalukazi. Kukomalume lapha ngifuna uvela ingozi la. Niyalazi igama lesikole ukuthi yini? Kuthiwa yini? Bathi kuthiwa yini? Nayathi yaqanjwa kanjani inyamazana? Anazi. Ngenkathi ilembe selinomuzi lakaDukuza laliphume nezinsizwa bezingela, bahamba ngale baze bafika eSibuyazo. Wathi akukho nyoni lena nendokuzana eSabuyazo. Base bebuya ngala kwavuka iningi inyamazana. Wasethi usenyamazana, inyamazana engaka lafika kanjalo leli gama. Wabuyaze wathola inyamazana nansoke. Ingakho kuyinyamazana nje, igama elidala laqhamuka enkosini yethu sonke kaZulu. Awu ngiyajabula bafowethu nodadewethu namadodakazi namadodana, kumnandi ukuba nani. Lokhu sikwenzile, lokho kwenziwa leli insizwa kuzobona na abanye kwezinye indawo ukuthi ngempela isikhathi sethu sifikile. Angijabuli ukuthi angindize njengale insizwa yandize yabheka ezulwini uma siqede inkinga la emhlabeni. Into ke engizomcela ukuthi ayenze, uyanazi ukuthi niphi, singaphindi sihlukane, asibumbaneni sibe into eyodwa, sikhulume, singayeki ukushona emacaleni. Uyabona indlela enza ngayo isingibangela ukuthi manje ngizokwakha umphako ekhaya, ngilihambele lonke izwe lapho enikhona nje, lapho enikhona ngizofika noma kanjani, ngoba ukhuthele uyagijima. Ngizothi akabize indawo ezahlukahlukene lapho ngizofika khona sizoxoxa lolu daba kabanzi. Ngizoyihambela mathupha manje, ngeke ngifune umuntu futhi ozongilandela eduze, ngoba ngifuna lensizwa. Ofuna ukuhamba nami aka-organize kanje, athole abantu abangaka abathi wafisiza wafika, ngoba kwezinye indawo abazi ukuthi bazoshona apha abantu. Yena uyahamba fike lapho enikhona, akhulume nani, athi sobonana njengoba sesila. Ngiyaqala ukubona ingqumbe engaka yabantu abajoyinayo ngenyanga eyodwa, mhlawumbe ngaphansi kwenyanga eyodwa ngazi. Nansi bukani basazojoyina, awuzwa ke uyabona ke, ngizwa kahle. Ngifuna ukuyibonga lensizwa. Umuntu ubonga ngoba enza into enhle, hayi labe sibabonga nje ngoba yabona nje ngeke ngisho. Ngiyabonga bakwethu, ngibonga ukubona abantu behlangene kanje, abadala nabancane, ngento eyodwa ukuthi asibuyise izwe lethu.
amathonga ethu ngeke asilahle, azosilandela. Kumnandi, kuhle, uyanda umkhonto wesizwe, iyasondela inkululeko. Uma wanda nje uthatha abanye abantu, iyasondela inkululeko. So iphathela thina sokwenza into esithandayo ngezwe lethu. Ngeke kube khona umuntu olambayo, siyosutha sonke. Ngifuna ukubonga nabefundisi abakhona kanye nathi la, abangasali uma kukhona into enjengale. Baningi nampa, baningi awuthi abanye bashonile. Nampa ethendeni lapha abantu abagcwele khona, nampa ya bayasisiza ngokukhuluma nenkosi ezulwini ukuthi ayisipha amandla siphinde futhi silibuye isizwe lethu. Bayahlangana, siyahlangana nabo, sinte yodwa. Ngoba abantu bakaNkulunkulu laba, nathi singabantu bakaNkulunkulu. Funa ukubabonga kakhulu. Engibabonga kakhulu ukudlula bonke amakhosi, ngoba abanikazi bezwe lomuntu omnyama eAfrika lathathwa abelungu. Sikhulile manje, noma abelungu bakhuluma isingisi nase siyagwitiza kule lutho. Ngifuna ukunibonga nonke-ke enikwazile ukuthi nize la, nalabo ebebengakajoyini abazi ukuthi bangasali emuva, angasali enqoleni. Awakhuluma, yebo ngayo ngizwa kahle. Ngibonga kakhulu. Into engijabulisa kakhulu-ke ukuthi kuko konke kade ngikwenza, ngigijima ngishona le, angimningi ilanga komalume. Amanje amasikade ngawagcina. Angizukuya nje ekhaya, ngizophuma manje ngithi lapha ngibona ukuthi basasenga yini. Ngidla amasi. Ingakho ngithe noma kumnyama kubomva ngikwazi ukungeza enyamazana. Inyamazana lebengivuke ekuseni njalo ngishawa amazolo. Ngibhekile ngithe ngeke kwenzeke lokho. Siyabonga. Ngifuna ukubonga kakhulu, ngibonge abaholi. Ngoba abaholi njengoba lensizwe ikhuthele nje, bakhuthala kanye nayo. Abefundisi njengoba lensizwe ikhuthele nje, ikhuthala kanye nabo. Ikakhulukazi ngoba nayo iwulokhuzana nansi la, buka. Archbishop. Archbishop. Uyazi ukuthi wenzani ke manje kanje? Uchallenger abefundisi no Archbishop ngomuntu omnyama. Siyabonga ke kakhulu bakwethu, singaze sinilibaze kuze bese ebusuku. Manje ke uyekuthi uma sihlangene kanje sename ukuba ngiyaxolisa nje ngifike late ngoba ukuba isikhathi besikhona bengizocula amanye amaculo omzabalazo, kodwa manje isikhathi asisekho. Umshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Umshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Umshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami,
umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wami we baba, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wami we baba. Ay wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Ay wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Ay wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Ay wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Ay wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Siyabonga, siyabonga bakwethu, asibonge kakhulu.